Bani ohlala ke manje. Ngiyadayisa. Okay, uzochiya lapho ne. Okay. Oh ngibami nyabazi. Yini manje? Manje unike icathulo sakhe manje. Unike. Umoya. Ngizakani ngikwenzeni? Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. And on today's episode, Thulani Nobusi. Let's get into it. Sanibona, igama lami nguThulane uzwana uma ngethu Ntsele Linda Mkhonto. Ngizelana ku Save My Relationship because ngizofuna ukuconfronta umuntu engithandana naye isikhathi eside. Because khona into esivelile yabona engangiphathanga kahle. Ngithole ukuthi ugelo wami umuntu othengisa ngomzimba. So mangibheka nalama message awasendile ayasho nje ayaqhaza ukuthi dala kahle kahle athengisa ngomzimba alibele anami. So ngizelana ku Save My Relationship ukuthi ingincede. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said earlier on, I'll bring the two couples, Ubusi no Thulani. Okay, Busi, uyazi uthuzeleni kule show yethu? Cha ngazi kwamina ngimangela ukuthi ngibekwa yindla. Okay, Thulani kuyomchazela ukuthi kwenzakalani? Lo muntu lo akadingi ukuthi ngize ngimchazela, uzazi izinto ozenzayo wena. Kunezinto engizenzayo ngididekile mina. Okay, ithi break it down ne. This is Save My Relationship. On this show basically it's about couples that are going through problems and bafuna indawo yokuzikhuluma inkinga zabo. So what we do here is we just sit down, we are the listening ear. So the couple will be talking to each other about their problems. We don't judge, we listen. Okay, so is there something going on? Is there something ocabanga ukuthi uyenzile kubhuti or what's going on? Cha, akuna something ngicabanga ukuthi ngiyenzile. I-relationship yenu ihamba kahle? Emva kwemavi kambalwa sekushintshile endlini. Angazi ukuthi yini inkinga ngoba yonke into ibihamba kahle. Okay. Kodwa kunoshintsho sengilibonayo. U-actor weird these days. Oh, okay. So Thulani ungamchazela into kade ungitshela yona behind cameras ukuthi umletheleni la kule show. Athi ngitshele ke intombi kaDlamini. Ngaka kulobolo ube intombi yakazwana. Angiyithandi lento yenzayo. Kunama message lapha ke wangena lapha asho ukuthi wena uthengisa umzimba nge-R50. So leyo nto azange ngiphathe kahle into kubhlungu kakhulu. Wawadelete wona lawo ma message mangiwabona ngazi noma wawusende kimi ngephutha or bekwenzakalani. So ngikulethelana ku Save My Relationship ukuthi uzokhona ukukhipha lokho kula isifubeni sakho ukuthi kahle kahle uphezukwane. Obani lamadoda lawo libele bayasendela ama price ungitshela ukuthi R50 makumele ulale ufuna ama 300. Qala ukuyizwa mangethe. Akaza kutshele ngayo lento akhuluma ngayo manje. Angiyazi kwamina. Angikazi nje ngisho ukuthi izithombe zami. Hayi. Angikhumbuli kwamina. Ya naye ingulube nginonela uqabanga ukuthi mina ngingasuka nje nangizelana kuloko Save My Relationship nje ngizomoshela labo bhuti isikhathi. Ngifike nje lana mina ngizoqamba mama. Uthengisa umzimba. Eshintshile endlini ne? Ingakho eshintshile. So i-message akayitholanga ngoba ukhuluma nge-message athi kune message edeletiwe. Ayi ngone ngikhombisa. Ungikhombile singakaqala ukushuta mara i-message akusena message lapha. Akayiphendulanga i-message yakhona. Hayi mina ngiyazi leyo nto angiyazi nje lento omthumela yona. Ngiyayiphika nje. Angikazi ngithumele mina izinto. Mhlawumbe abanye abamsendela watshela ukuthi mina. Ngone kuba ikhona lento akhuluma ngayo. Manje ukuthi umuntu engakhuluma ngento engabonakali. Hayi. Man unamanga lo muntu mfowethu. Lo muntu angazi lalela lana wona sifebe. Sure. Namanga kabo na uyeke namanga. Man usifebe man ufebe lento yenzayo wena. Okay lalela man but wayisenda lo muntu i-message kimi. Wakuthumela i-message. Ayisenda ibhaliwe lapha uyabona ukuthi post le post nomzimba wakhe. Bekune post nomzimba wakhe. Post yomzimba wakhe engqunu lo. Okay. Ungakholwa ngibunge kubufakazi bento ungakholwa. So yini lo idelete angithi athi uyibonile yena ubhuti wangamconfrontanga mawuceda ukuyibona i-message yakho. Kwakumele ngibuze the same day ebonile leyo nto. Lo muntu akatholakala umbuza kanjani umuntu ongatholakala ugcine nini wena ukulala endlini.
Hayi, mina ugcine ngihlezi nini ukulala ngisendlini. endlini ngoba utholakala wena that is why ngigcine sengithe ngcono ngize la kule show yala ekhaya i-save my relationship mhlawumbe uzatholakala njengoba Bekumele atholakala eze sikhulume naye sibonisane hayi ukuthi engibizele amakhamera. Okay, awuthi Okay, so uyayivuma le. Okay, le ndaba le uyayivuma. Angivumi. Mara ngathi uyayivuma uthi bekumele eze kuwe angabizela amakhamera. Engibuza ukuthi khona into enenkinga makuthi khona inkinga. Ngeke qhamuke nje sengibizela amakhamera. Akunazinto ezenza eceleni. Azikho. Ibusiness esesayidini. Azikho nje. So le nto ayibonile uthi unamanga ubhuti. Unamanga. awusasebenzi wena kusho ukuthi yiwo lo msebenzi lo ohlala uthi uyaphuma uyaku usebenza kona lokuthengisa ngengqondo zawo Ngisebenza emakheshini mina ne. Ngiyasebenza endlini akasebenzi lo baba. Ngiyamondla kumanje ugcobile njengoba ecebezela kungenxa yami. Manje sengibizela amakhamera ezothi mina ngidayisa yazi ngiyafisa ngabe silanda lesithombe wena mntaka baba ngitshengisa lokhu kuyangifebela lokhu kuthengisa ngomzimba la eJoburg lokhu awukhuluma iqiniso ukhuluma iqiniso Awushela iqiniso. Awushela iqiniso. Ngoba indawo e-right le ukukhuluma. hayi. Ngoba manje uyokhuluma ngaphandle noma ukukhume kuphi izogcina iphele kabi. Yabona kungcono masilana nalabantu abalana bazokhona ukustopha noma yini engayenzeka. Ngoba ngibona ngathi ubhuti Uphakeme lo moya. ukwatile. Kade So kungcono la. endlini ngimbona ingakho kade sengiphuma ngasalala endlini. Mase ngilala endlini ngiqinisile ngoba ngisabulala nebhubesi. Ngalala nebhubesi. So ulala kuphi? Ulala kuphi? yimaka usabukulala nebhubesi lo muntu uyangishaya lo muntu Uyambo? ushamina that is why into ezinye izinto ngisabu ukukubuza wena madla Umoya wakhe uphakeme ungamshaya kanjani umuntu oyibhubesi so. Uyayibona baba. yazi ngabe kunomaxa la ngabe uyangifakaze uyangishaya wona mangibuza imibuzo efana nale ingakho ngithe ngcono ngikulethela ku save my relationship ngokubuze phambi kwabo Yabo abomax laba abakhuluma ngaye abangithandi. Abangithandi. Abangani bakhe. Abangani bakhe. Ufika nabo ngibondle ngibaphakele bonke ngiyabondla. Okay, masingaphumeni ku topic. Asiyeni kule message omthumele yona. Nge mistake. Bo umthumeleni ngoba unthe akuna next ukwamthumela yona. Lento oyidelete ayibonile yini lo oyithumela? Mhlambe ithombe zami. Umthumela ithombe zakho. Manje usithele ngithi umuntu wakho. Bengafuni ukuthi ebonde bengasendelena bengisendela omunye. So yavuma ukuthi apha manga ami bawungasendeli mina bawusendela muphi ke omunye umuntu uthandana nami mhla mina uthandana nami kanti wangenzakaya kanti wena Bengisendela kubantu abazokhokha ingane iya esikoleni ibhadalelwa yibo labantu akasebenzi. manje lama 50 rand 300 night yini lento leyo? Imali engidayisa ngayo. Uyadayisa? Ngiyadayisa. ubani ohlanayo ke manje Ngiyadayisa. Ucobile labafana bangibheja ne bangibheja. yiko labafana balapha ekhoneni mangivela mina ngidlula ngiyahlekeka mina nje Yibo bayangibheja shem. Yabo leli teku leli elibuke kahle elemali yabo njengoba enje esekwazi kuma phambi kwamakhamera ucala bathina abantu abangibhejayo umuhle so ngemali yabo usuphinda uzovela kumakhamera hayi shem awunamahlonto. Thula ngiyasebenza? angisebenzi mana ngisebenza ngisho wamuza kutshela kuthi ngigqoke imali yakhe la ngenzeni Ngiyamzama umntanami ufunda esikoleni esiphezulu. Bangibheja shema manga. Mina bengafuni ukuthi aze abo. So uyenze ibusiness ngomzimba wakho. Wenze ibusiness. Silale sidlile. Siyadla. ingani ungakhulumi nami ngihambe ngiyozama nje ngejida ngapha Bengibona ukuthi akuhlanganeli. ngoba mina ngisebenzi Ngiyabona ngoba ngenza nje ingoba nginothando kuwe. Ngithatha imali kubantu. uthando lokunuka wena ulanda izifo lena uzobuya la uzogulisa mina uzongitshela ukuthi uthando leyo Angilanda izifo sifaka icondom. Singani? condom yokunuka Singani guys. Gaps ngathi uzomela ungene lana uzo ngathi bazola abantu lapho ngasondela. Condom usiyayifaka. Ngasondela kancane. Okay ungahlala okay uzochiya lapho ne. Umoya bafowethu. Okay. mana angiyeke man angiyeke Akumelanga ngoba uyadla ulala ungadlili ukulala ungadlili. ngilala ngidlile mara wena mfowethu ngayivuma into enjalo Ake ngivume. sengibuza wena unkosikazi wakhe athengise nje athengisela abafana basenkambini yakho bese mawudlula lapho uyahlekeka bese bazongitshela ukuthi ngilala ngidlile yazini Yini manje? manje unike icathulo zakhe man thatha icathulo zakhe khathele lamasimba ama relationship la ngizwa thatha icathulo zakhe ngisho yizo lezi ntombangisa zona yizo lezi ntombangisa zona Kodwa ngiyakuthanda. akunandaba yabona lokho kwenza Awuyehlisa umoya. Ehlisa
umoya. Angazi mana angazi angikholwa. Umoya bafo. Umoya. Ngizakayi ngokwenzeni mina? Mangethe ngiyaxolisa bengizama ukuthi silale ezidlile endlini. Ngiyaxolisa. Gqoka amateku baba. Gqoka amateku uzwana omuhle. Ezimba fethu. Angisakhoni mina ukuhlala kule ndawo le. Nginenhliziyo encane le. Ngizogcina ngishaya umuntu. Nongihamba. Uzovuka ukusifo sakhe soku. Ngizonda kwanina ngiyanizonda. Nivumeleni ukuthi eze la lo muntu. Bese kusifo sakhe nizokwenza njani? Hayi nana nilungile shem. Cimani lama camera ngifungwa kwabona nje. Okay, Thulani it is zama ukuza ne solution la. Before uhamba ungahlala ngapha uthi uThulane angacala aphume silungise le ndaba yakho. Baba sithengele ingubo zokugqoka. Akulungile Nkosi. Kulungile Eva Dlamini. Kulungile. Kodwa ngiyohlezi Thembe kini ukuthi bayazi ukuthi uthengisa ngomdidi wena Sathane. Uzwana ungakubizi kanjani? Ungazothi ngakubizi kanjalo uthengisa ngani? Ngami ngomdidi wakho. Ngiyakuthanda mina. Thulani usakuthanda ubusi la. Into ngamele siyenze manje ngamele sibe ne solution ngoba inkinga seyayishilo sekayivumile icala lakhe. Ungamthanda wena umuntu odliwa la. Ahambe futhi ayodliwa phambili adliwe phambili naphambili. Ingakho nje mina mangena bangithi sije singene enkonzweni yasekamereni kuba ngathi angazi nje ngene kwenye indawo nje enkulu into yami engayifithi la kancane yiwo wonke lamadoda lawo gqola intombi la intombi nje leza Kodwa kusalayo wangithola ngiyintombi ngcono ngoba ubuntombi bami uyabazi bami ngiyabazi yazini kuphelile mina nawe yef ngaphinda ungilandele awuphumele noThulani ngizokhuluma no sisi phinda ufonele. Okay boss. Senenzeni nibhidliza imshado yabantu vele. Kwenzekani ngempilo zeni? Nizele ukuzobhidliza. Okay, angithi manje besifuna ukwazi boyiphika nawe indaba lokuthi wena noThulani wabona imessage enjani efonini yakhe. Manje soyayivuma yabona into emkwatise kakhulu. Should memele ngicamba mbanga ngilokho ngiphinga into engiyazi. Icale nini lento le? Since emva ukuba sibe nomntwana izinto ushintshile endlini. Bofuna imali. Bengifuna imali. Umntwana wami bengekwazi ukuthi lale ngadlile. Bekurada engenamntwana ngoba besikwazi ukuthi siphante so2. Ubekela ku City Deep ezame emakethe kulunge. Njengamanje bengingasalungi. Kuyilapho nomntwana bese ngibona ukuthi kuyoze kube nenkinga mina le ngadlanga njalo. Ngaqala nami ngafaka omunye umngane nami kuthiwa uzinti. Ofaka umngane. Yebo. Wathi mngani asambe nami ngavuma ngoba yethi kutholakala imali. Nangempela futhi beqinisile ngoba imali bengiyenza. Ama1000 ngiba nawo njalo kwayena ubaba uyazi njengoba ekhumula amateko. Mgqokisa impahla edurayo naye. Manje bongamelanga usho ukuthi umthekelele nalamateki ngoba imkwatisile indaba yamateki. Ngiyaxolisa lapho kodwa bengifuna ebona ukuthi njengoba enje iyo le mali bayangibheja. Okay manje uthi size silungise le ndaba lena. Silungisa kanjani? Ukuthi yena ebuye ekhaya sikhulume ngiyeke lento yami ngiyenza ngoba ayilungi. So uzokhona ukuyiyeka? Ngizoyeka. Mezokhona naye ukuthola umsebenzi. Namanamba kuzomela wa change ngoba amanamba akho mhlambe agcwele ngale baphisana ngawo abafana. Yebo ngoba ngiyazi ukuthi ngicwele nakuma social media. Into yami idumile. Okay Maria vuma uthi uyayeka lento le. Ngiyayeka. Okay. It is what it is before it was what it was. This is your boy M and this is Save My Relationship. Don't forget to like, subscribe and share. We out.